Ngiyakhuleka kuyindlondlo ezinhle emagumbi amanomhlaba kini nonke lapha enikhona. Ngiyakhuleka umntwana ohamba namakhehla lo. Sanibonani kunamhlanje ngithi angibuye ngizokhuluma ngendaba yomkhuleko ukuthi umkhuleko wethu uhamba kanjani. Kahle kahle nje ngizoni-update ngomkhuleko ukuthi sikuphi manje nawo kuhamba kanjani. Before ngiqale ngicela u-like usubscribe to the channel. Umkhuleko wethu uhamba kahle kakhulu. Uhamba kahle kakhulu, abantu nje bawuthandile kakhulukazi futhi abantu abahamba namakhosi bayayibona manje indlela yokuthi ayikho enye indlela efanele siyenze, efanele sikhuleke, efanele sifaste, kufuneke siphahle. Okokuqala nje kwaziwa kahle ukuthi uma ngabe usufuna iy'mpendulo sebeyabona manje ukuthi okay iy'mpendulo zitholakala kanjani. Uma ufuna ukwazi okuthile ethongeni or kuma-spirit guides wakho kwisithunywa ukuthi sifunani, bayakwazi ukuthi babuye kuwe bakukhombise ngomkhuleko. Bayabona kuhle ngoba ngendlela esi-interact-a ngakhona kuhle kabi, kumnandi nje, kuyaqhubeka kuhamba kahle. Namhlanje ngizokhuluma kakhulukazi ngalaba abafuna ukungena kwi-prayer kodwa bengakhoni ukuthi bangene. Uma ngabe ufuna ukungena kwi-prayer uthola ukuthi mina angibuyi kuwena ngikuphendule, kusho ukuthi usuke wangena ngenye indlela. Indlela nje yokungena kwi-prayer ukungibingelela bese ukhokha u-R50 usende i-proof of payment. Ayikho enye indlela. Ndlondlo ezinhle, ayikho enye indlela yokuthi ungangena laphaya. Le yokuthi uzofika ungene bese ungibuza ukuthi Ndlondlo ischedule sakho sithini, Ndlondlo mina ngidla amaphilisi ngizokwenza kanjani, Ndlondlo kuwukuthi ngiphupha ini nani. Ayibo, ngicela uma ngabe wazi ukuthi ufuna umkhuleko, imnandi nje lento iyabonakalisa ukuthi ufuna umkhuleko. Laphaya nginohlelo engihlele ngalo. Nginendlela engihlele ngayo ukuthi uma ufuna ukuhlola kumina malini, uma ufuna ukuthi usenze i-mentorship malini, uma ufuna ukwazelwa ngamaphupho kuyimalini, umkhuleko uyimalini. Ngicela ungenzele nje kahle ngomkhuleko musu ukuyenza ngenye indlela. Abanye bagcine mawuke wathi uyamzama umuntu mhlawumbe unozwelo kuye uyamphendula, ugcina manje selokhu ekuphendulile seniloku nikhuluma. Anginaso isikhathi zindlondlo. Isikhathi enginaso esomsebenzi, anginaso isikhathi sokuthetha ngikhuluma nomuntu engingamazi, anginaso isikhathi sokuthi ngilongu ngikhuluma ngingakwazi. Indlela yokuthi mina ngikwazi indlela yokuthi ungene kumina uzohlola. Ngiyenzile-ke indlela engcono yokuthi uma ngabe ufuna ukuthi uze emkhulekweni musu ungena ngokuhlola, vele ukhipha u-R50 usende i-proof of payment. Uma ngabe usalile kosho ukuthi ama-spirit guides wakho awafuni ukuthi ungene kumina, fanele ukwamukele lokho. Uma ngabe ungenile kumina wangibingelela wathola ukuthi mina angiphenduli, yingenxa yendlela wena owenze ngayo, ongazange wenze lento engithe ngiyayifuna ukuthi uyenze. Okusho kona ukuthi bayakuphusha abantu bakho kodwa wena ngokwakho awufuni ukuthi wenze lento abafuna ukuyenza. So mina ayikho into engingayenza. Engikwenzile kwami umusa nje engiwenzile ukuthi i-R50 bese uyangena emkhulekweni. Abakhulekayo bakhona baningi, bayakhuleka. Abafuna ukungena futhi basene-chance yokuthi bangangena, kodwa le group ngiyagcina manje ukuthatha abantu be-prayer seku-right. Ngiyathemba ukuthi bonke babonisekile. Ngizobe ngigcina ngale group ngoba ama-group engiwathathayo maningi, ama-group enginawo manje maningi. Ngiwenzile ama-group ngendlela, ngawahlukanisa ngendlela. Manje nje mangikhipha le video le ngikhiphela ukuthi fanele nazi ukuthi ima isiphela leya group ngoba isiyaqeda sekuzokwazi ukuthi bangene abanye. Uma ungabe ungangenanga ngicela ungaphatheki kabi, kosho ukuthi beungafanele ukuthi ungene. Uma ngabe sengiqedile ngama-group wonke ngiyawuvala umkhuleko, ayisekho enye indlela engizokwenza ngayo. Uma ufuna mina usuyongena uhlole usho ukuthi ufuna ini nani. Mhlawumbe nje kulezi zinto ezobe ibhaliwe lapho kuleyo message leyo evelayo uma ngabe ungena nje ku-WhatsApp wami. Uma ngabe ufuna ukungi-WhatsApp ungenayo inamba yami 079 24 87 813. Ngiyiphinde futhi 079 24 87 813. Iyona inamba yami leyo. Ngicela nje ukuthi uyithole lapha, lapho uzoyithola khona kuphela le namba. Noma uma ngabe ungafungenanga kule video
wangayithola inamba yami, angisazi ukuthi sengizokwenza njani, kodwa indlela engibona ukuthi singasebenza ngayo leyo. Inamba yami ikhona, ngicela ungi-WhatsApp ngendlela yeqiniso, wenze iqiniso nakuwena nakumathongo ohamba nawo, ama-spirit guides wakho. Isithunywa sakho siyafuna ukukhuluma, siyafuna ukuphefumula, kodwa wena uzivalele uzithe ngci. Nangendlela owenza ngayo kwabanye abantu, uma ngabe kuthi ungene ey'ndaweni zabo bese ungayenzi into okuthiwa yenze, angiyilaleli leyo nto leyo. Mina ngiyilaleli into engingazange ngize ngisho ukuthi ungayenzi. Wenza ukuthanda kwakho, ngiyakubukela, ngoba kusho ukuthi vele nasemkhulekweni angeke wenze zona, uzokwenza intando yakho. Ngicela ulike, usubscribe. Ngiyabonga kakhulu, nginithanda nonke emakhaya.